Usilwane samandla simprofiti Mbango. Ukhona ke umuntu lothi mina into lobuthongo anginayo, into lobuthongo ayikho kimi. Lokho akukho kahle ngoba kukhona lapho kugcina kuhambe kuhambe hambe kuphazamise khona umzimba uma ungumuntu longalali ebusuku. Ziningi izinto ezingabangela ukuthi wena ube ngumuntu longalali ebusuku, baphelelwa ubuthongo abanye abantu balele. Lokhu kungafaka phakathi izinto owazisukela wena wazilanda noma-ke wazenza ungazi ukuthi uma zi-backfire ziyo-backfire-ke kanjani emzimbeni wakho noma-ke ekuphileni kwakho. Kube khona-ke umuntu Lothi mina angilali ebusuku ubuthongo buyangiphelela ngiyaqwasha kodwa ayikho into engayenza kuyazenzakalela. Lapho suke sikhuluma ngomuntu othola ukuthi lo muntu lona bayamuthakatha. Lo muntu lona uma bamthakatha bammemisa into lesipokwe lehamba lento lena ibizomembatha ebusuku ifuna kuvuka ihambe iyosebenza noma ke kube umuntu osuke ke anganywe muthwebulo. Umthwebulo uma unawo, uma uthola ukuthi kukhona lapho uthwetshulwa khona, uthi wena ufuna ukulala, umoya wakho uyathwebeka uyahamba ufuna kozama ukusebenza somewhere thize ngemfihlo thize labasuke bawuthatha-ke bawusebenzisa khona-ke benza-ke lokho kuganga-ke lokho. Kuyakwazi-ke leyo nto leyo ukuthi-ke bese sekwakheka umoya okumnyama lapha kuwe. Le nto lena-ke uzoyibona kanjani? Uzoyibona ngokuthi wena ube ngumuntu kwanawe longaziqondi ngokuthi kahle kahle kwenzakala ngempilo yakho, nabantu osuke uthi uzama ukuphilisana nabo bangakuqondi kwanawe ungazwani nabo, ugcina uzibona ngazuthi wena kukahle wena ube umuntu ophila yedwa, kodwa uma uthi uzama kufuna kuphumula noma ufuna kulala, le nto iba into lekubambako la mzimbeni, lekuba into lengachazeki ukuthi ngingathi ngampela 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 ngina ngingabani njengoba nginje. Isuke ke lento lena ke ihamba nalo mthwebulo moba umnyama, iyasukunyelwa ke lento lena, ufike lento lena uthola abantu abazokusiza kuyona ukuze isuke kuze uzokwazi masebusuku ube umuntu okhonako ke kuphumula ulale, ngoba ekugcineni kosuku kubalulekile kubalulekile kulala, ngoba ngathi ulele lapho umzimba uphumula khona, lapho nezindlela zokucabanga nezinto ezimazi uma ubhekana nazo empilweni uzi-release khona.